Amen. Awu amen. Mhlawumbe before siqhubeke kuma verses nama chapters nencwadi ezinye namhlanje. Let us start by lesamba ngayo ya Sunday 13 verse number 9 to 12, but I need to 11 or 12. Go to uqala kuyena 9. Ngithi 11 or 12. First Samuel chapter number 13. Wena okwakho uzobhala kakhulu namhlanje. Bese uthemba lo fundayo ukuthi uzofunda ezikhona. Awu amen. That is First Samuel chapter number 13 verse number 9, 11, 9, 10, 11, 12. But I need 11 and 12. Verse number 9. Yes. uSawuli wayesethi lethani kimi umnikelo wokushiswa nemnikelo yokuthula. Wanikela ngomnikelo wokushiswa. Kwathi seqedile ukunikela ngomnikelo wokushisa bheka uSamuel wafika. uSawuli waphuma umhlangabeze kuba ambingelele. Samuel wathi wenzeni na? uSawuli wathi njengokuba ngabona ukuthi abantu bahlakazekile kimi nokuthi awufikanga ngesikhathi esimisiweyo nokuthi amaFilisti abuthene eMikmash. Ngathi manje amaFilisti ayakwehlela kimi eGilgali ngingakakhulekanga. Ayofika kimi ngingathandazanga amaFilistine. Yes. Sikhulumile Sunday sathi sitha sethu sisodwa Sathane. Sathi sitha sama-Israyeli amaFilisti. Sathi thina sitha sethu Sathane. Awu amen. So uthi ke uSaul eGilgal awufikanga, you delayed. Awuzange afika on time. Now ngase ngiyabona ukuthi angakhela uJehova ialtar. Funa amaFilistine ehlele kimi ngingathandazanga. Ngicela underline lokho basiyadlula la. Ehlele kimi ngingathandazanga Yesu sami. Ngase ngiziphoqa nganikela ngomnikelo wokushiswa. Ngase ngayiphoqa nganikela ngomnikelo wokushiswa kusho ukuthi I built an altar for God and I gave a sacrifice. Nganikeza isacrifice, nganikezela uNkulunkulu isacrifice. Lokho esiyokwenza ngeweekend. Amen. Nganikezela uNkulunkulu ini isacrifice. Somebody shout amen. So ngicela ukuthi uphinde futhi lo mshwana nje khona into ngifuna sinake le yona ngiyakuyona. Yes. Okay. Ngase ngiziphoqa. Phinda futhi lapho. Ngase ngiziphoqa. Ngase ngiziphoqa. But it is a sacrifice mawenze njani uyiphoqile. Somebody shout amen. Uthi ngase ngenze njani? Ngiziphoqa. Sisho sonke ukuthi ngase ngenze njani? Now ngenzalo yase-Assembly of God, and the Assembly of God kukhona umnikelo ehlukeneyo, umnikelo wesililo, kukhona umnikelo we-outreach, umnikelo we-outreach ila khona unikelwa omama bekhala bethi asikwazi ukuyoshumayela omama abesifazane babo. But bese bethi ke lo mnikelo uyakuyi-back to God. Ehamba iyovangela ngetende. Lo mnikelo bathi bona ithina ufune ngabe siyakhala ukuze kusindiswe ihlabathi. But because of ukuthi asikwazi ukuyoshumayela, i-back to God isenzela umsebenzi ofune ngabe wenziwa yithina. Bese ke bethatha umnikelo wabo bewuletha, bawulethi bejabula, bawuletha ngenyembezi. Ngoba usymbolize into yabo yokukhuphuka intaba beyokhalela ihlabathi. Angithi niyazi le ethena abadala abafundise amadodakazi ukhala isililo. Amen. So in other words, lelo verse solisho kuthina laba abadala omama abadala bafundisa amadodakazi abo ukwenza njani ukuthandaza. Angazi amen ukhona like ukuthandaza. Now ke lo mnikelo lo lo mnikelo lo awuhleka ujabula urejoice, but mawuletha lo mnikelo usukukhala inyembezi. And bese bakhona umnikelo esithi free will lapha ne-Assembly of God. La khona uthola ishaya ulayini zihlehla ziyemuva zenza kanje zibabambe kanje o200 no 100 rand. Zihlehla ziyaphambili. Lo wejoy. But lo esikhuluma ngawo we-sacrifice akusiyo lo wejoy, umnikelo ohambisana nenyembezi. Owe-sacrifice umnikelo lo othinta your flesh, your mind, everything.
of yours. Angazi amen khona. Uamen wena wasuba omncane kangaka umtshelo seduze ukuthi makhelwane mawungayiphoqanga ngesikhathi kufanele ukhiphe kusho ukuthi akusiwona. Phinda futhi umtshele lo seduze mawuhlele eduze wehlala utshele sona uthi mawungayiphoqanga akusiwona we-sacrifice. In other words, akufanele ukuthi ukhiphe bese wenze njani uzwe ijoy. Kufuneka ukhiphe kube khona indawana ebuhlungwana. Ngiyaphinda futhi. Akumele ukuthi mawukhipha uzwe ngathi kunejoy phakathi. Kodwa kufanele mawukhipha kube khona indawana ebuhlungwana. Amen wena emncane kulungile. Kube khona indawana enjani ebuhlungwana. Ngitshela sethu indawana ebuhlungwana. Ngase ngiyiphoqa phinda chawu ngase ngenze njani? Ngase ngiziphoqa. Ukuba ngenze njani? Nganikela ngomnikelo wokushiswa. Lona akusiyo okhipha uzwe kunejoy. Ilo khipha ngifuna izingene leyo kuwena egazini. Ilo khipha unikela ngendodana yakho chapter 22 Genesis verse number 2. Othi elithi Bible usam ulokhuzana uAbraham wanikela ngendodana yakhe eyodwa ayithandayo. Yo. And there was pain. Akubanga mnandi. Futhi lo mnikela akusiumnikelo ufune kumema abantu inqina. Lokuthi ngizokhipha isacrifice. But umnikelo ofuneka ukhiphe from your heart. And inhliziyo yakho ufuneka ihambisane nani nokusho kaMoya Ingcwele sikhulumile ngakho. Ngase ngiyiphoqa sisho sonke ngase ngiyiphoqa. And I said this on Sunday ngathi uNkulunkulu bengamthandisisi uSaul. Ubengamphiwanga this time around. Before bemphiwe emthandisisi. Kodwa this time around ubengamthandisisi ngenxa yani. Uthi akabulale konke akangabulala. Uthi akabulale konke kwama Abimeleki. ONkulunkulu bakhona Agogi akabulale konke wakhethe inonile yena. Wayifihla akangayibulala, wayithukuza. Einonile. Then uNkulunkulu wayesethi kube ngifisa uqinisa ini ubukhosi bakho kuze kwephakathi ubusa kwaIsrael. But because of what you have done sengiphumile ngiyofuna ireplacement yakho. Amen angazi khona. Then we spoke into ethi ngesikhathi ke enikela ngesacrifice. uNkulunkulu akabukanga irelationship anayo nobani noSaul. Because it wasn't good a relationship anayo noSaul ngenxa yezinto axabene naye ngazo noNkulunkulu. But uNkulunkulu wenze njani? Wavele wanaka isacrifice. Wangabe sanaka ukuthi irelationship yakhe nayo Saul injani. Amen wena kanti yini uthengwe la ekhaya. Ngithi mina akabe angesanaka ilokhuzana irelationship yawo ukuthi injani yabo boba u2. But wanaka is sacrifice yakhe. Then chapter number 14 esambe ngawo wayenzana uSaul ngesikhathi enza le 1 uhlamuke ngabantu nama soldiers akhe. Bonke abantu basuka kuye uyabona isandla sikaNkulunkulu asekho phezulu kwakhe. Uma isandla sikaNkulunkulu singasekho phezulu kwakhe wayesiyabona ukuthi let me just ask if favor uNkulunkulu. If favor uyicela ngokwenzela uNkulunkulu ialtar. Somebody shout ialtar. Come on, shout altar kakhulu. The altar builder, it was an altar, and then he offered and sacrificed. That sacrifice, he was seeking the Lord's favor. Jana said to the altar, uyakwazi ukulibhida ufuna ifavor kaNkulunkulu. He was seeking the Lord's favor. Kwesinsikhathi kuyenze ukuthi ubone ukuthi izinto ayihambi kahle kodwa ufuna ifavor kaNkulunkulu. And if favor kaNkulunkulu awukwazi ukuyithola kungekho into ekhiphayo kuwena sogcina ngakho lonto. Somebody shout amen. Esuka kuwe iya kaNkulunkulu. So he built an altar and then he gave a sacrifice in order for him ukuba athole favor evela kaNkulunkulu. Somebody shout favor evela kaNkulunkulu. And he got a favor. Chapter number 14 verse number 20. Esithenga Sunday wathi fika nje befika uJonathan ndodana yakhe nayiSaul bafica amaFilistani bephethe inkemba bezolwa nabo kodwa bathe mabefika ialtar la cause confusion eyitheni zabo. Kwathi umFilistani wagwaza omunye umFilistani
umFilistani wagwaza wangakubo bangagwaza laba bazolwa nabo. That was a favor of God. Tshelo sethu uzifavor kaNkulunkulu. Akamthandisisi uSaul uNkulunkulu kodwa altar lathi ngizakwenza ukucela uSaul. And the favor kaNkulunkulu was there. And number two, they offered a great sacrifice rejoicing because God has given them a great joy. And whenever you get a joy from God, mawutholi joy from uNkulunkulu, you have to build a sacrifice. Makhona into uNkulunkulu akwenzela yona, bese lento akwenzele yona yima ungandluli kalula. Yakhe altar bese unikezela ngesacrifice. That is Nehemiah chapter number 12 verse number 43. Sifunda kuyena 43. Incwadi kaNehemiah chapter 12 verse number 43. Let us read. Verse number 43. Yes. Kufundeka kanje. Banikela ngemhlatshelo emkhulu ngalolo suku. Bathokoza ngokuba uNkulunkulu wayebathokozisile ngentokozo enkulu. Nabesifazane nabantwana bathokoza. Kwezwakala kude ukuthokoza kweJerusalem. Tshela sethu ukuthi kwezwa la kude ukuthokoza kweJerusalem. Lithokoziswa yini iJerusalem? Lijatshuliswa into eyi-1. Yini ejabulisayo? Indonga zeJerusalem akade iwisiwe. Sezenze njani? Seyivusiwe. Kwabuyisa ukuthunjwa kweJerusalem. Abantu akade bese bexoshiwe ilivandalize amasango na yonke into yabuyiselwa back into order. And the Bible lithi there was a joy that came from God. From kwabesifazana abantwana na wonke umuntu. Ijoy yokuthi kubuyiselwe zonke into zabo. Somebody shout amen. Mtshelo sethu sijoy yokuthi kubuyiselwe yonke into yabo. Bakhuluma njalo abathakathi ngoba ubhizi uyiTTVate nje. Mtshelo sethu sithi ayisebenzi njalo lento yokuyiTTVate. Manje nje kula inkonzweni kuza kusiza ukuthi ukhulume uye kuyiTTVate. Amen. So now kwabuyisela ijoy kwabesifazana madoda everyone was eJerusalem babuyelwa ijoy. And mabebuyelwa ijoy base bethatha imnikelo, a sacrifice, a great sacrifice, and they built an altar of God, God's altar. Banikezela ngesacrifice ngoba uJehova ebuyisela injabulo yabo. Somebody shout amen if you can. Mtshela seduze uthi njalo makukhona ijoy ungamkhohlwa ukunikezile. Awu amen emncane la ekhaya. Let me repeat again. When you get a joy from God, you don't have to forget ukuthi uyitholephi. Enye into eshayana ukuthi laba balapha yana abakwenye indawo they ba notice ukuthi le altar yabo yenzeni. But thina siyafeyila ukunotice ukuthi uNkulunkulu usenzelani. We are good to complain uma izinto engasahambi kahle. But we are bad ukuba senze njani siwe kuyena sothi baba siyabonga ukuthi usenzele ukuthi. Ayikho into dangerous ukuthi simkhumbula mhla sizokhala kuyena. Baba indonga zeJerusalem ziwile namasanga ashisiwe baba sikhale kuphela but mayisevusa uNehemiah ozovusa amasango neindonga then we fail ukuba sibonge ijoy. Awu somebody shout amen. Tshela sethu ukuthi nalokho nakho kuvela enkosini. Nalokho uthi uyasebenza kuvela enkosini. Nalokho uthi awusebenzi nje kodwa uyadla ulala udlile kuvela enkosini. Nalokho uthi une shelter kuvela enkosini. Tshela sethu ukuthi khona into eNkulunkulu akwenzele yona. Ikhona ijoy ekhona phakathi empilweni yakho. Nalokho ukuthi iphakethe lakho nje linawo 10 rand. Nase ningibuka kabi. Kuvela enkosini. Amen. Somebody shout amen. Mtino sethu uzomphinda chawe for the last time sendlule. Verse number 43. Yeah. Banikela ngemhlatshelo emkhulu ngalolo suku. Bathokoza. Banikela ngemhlatshelo emkhulu ngalolo suku bathokoza bejatshuliswa yini? Ngokuba uNkulunkulu wayebathokozisile ngentokozo enkulu. Nabesifazane nabantwana bathokoza.
kusho ukuthi lana silindele abantu abazokwakha i-altare likaNkulunkulu kuya ngokuthi uNkulunkulu bendlulisephi. Ukhona umuntu othi ngiyabuza bishop kancane ake ngiphinde futhi kuya ngokuthi uNkulunkulu kwendlulisephi ngeke silibuilde ngendlela efanayo i-altare likaNkulunkulu ngoba khona abasesikhinsini nasesigodini abathi Jehova ngaphule la kusho ukuthi but they are seeking the Lord's favor bathi Jehova ngilwele ithweni but khona ingcenye ka43 uchapter 12 ethi kade ntshontshwa yonke into yami kwabhidlizwa yonke into yami kodwa ngiphakathi kwabantu nami ngizokwakhela wena Jehova but leyo nto ngizoyakha ngithi Jehova ngibonga intokozo ibuyisile kimi kusho ukuthi asilakhi ngendlela efanayo nje sethu sisilakhi ngendlela efanayo kukhona abadinga iprovision kuNkulunkulu uma badinga iprovision ngezimo ezithile banjengo Genesis chapter number 28 elithi iBhayibheli uma uJakobe ebaleka chapter 28 uGenesis uma ebaleka wafika ehlane ebalekela umfowabo Esau kodwa uthema iqamela ehlane waqamela etsheni itsha qamela kulo wathelele wavela waphupha izulu livulekile wayisebona umkhwelo wengelosi zenyuka zehla wathi emveni kwalokho wathi no sengathi uJehova ukhona kule ndawo then wavuka uJakobe wathatha itshe akade eqamele kulo walimisa ngehloko salitshe wathi le ndawo nembala uNkulunkulu ukhona lapha lithi iBhayibheli wayesethatha a sacrifice yamafutha ayikade waphetha amafutha wawurich mawuphetha amafutha wathatha amafutha wawathela phezu kwetshe wayisekuyena ethi this is an altar of God wathi kusukela manje Jehova uma ungilondolozile ohambeni lwami wanginikeza impahla yokuphendulela yokwembatha waphinde futhi wanginikeza isinkwa sokudla wayisethi nakho konke oyongipha khona kulolu hambo engilihambayo ngiyazi ukuthi wena Jehova ngeke uzongiyeke but let me just make a vow when you gave me this I will come back in this place ngiyawubuya ngize kule ndawo wathi ngiyawufika nginikela okweshumi kwakho konke owanginikeza khona kule ndawo engiyakuyona ngiyawubuya ngoba le ndawo says it's not just a place tshela sethu ukuthi now it is not just a place tshela sethu ukuthi now it's not just a place but le ndawo isiyindlu kaNkulunkulu i-altare likaJehova will come back and ngifike lapha bese ngizoletha a sacrifice party nansi sacrifice yokucela khona abantu abavusa ama-altar bewavusela ukucela enkosini for a provision. Come on, somebody shout amen if you can. Thina sethu wathi makhelwane khona imnikele siyikhipha kanti iyovula iminyango khona imnikele siyikhipha kanti iyovula iminyango uhambe nesiyakulona Josetuza uthi uhambo nohambo ungalihambi ungalibikanga enkosini kodwa lonke uhambo lahambayo luhambe lusenkosini. Awafana ama-altar esizowakha nge-weekend. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Kukhona abazothi inkosi ngaba ngiyithola ngale tender kodwa wena bukhona yingakho ngiyifumene. Oh God, somebody shout hallelujah. Ubuwazi ukuthi nokufunda esikoleni uphasa akusikho ukuhlakanipha kwakho. Ngiyakutshela mina ngiyakuhlephulela nje ungakhokhanga lutho. Amen ukuthi nakho ukufunda nokuphasa awuphasi ngokuhlakanipha. Akuyona wisdom yakho. Nalabo abanye ocabanga ukuthi bafeyila ngoba babeziduma. Bafeyila ngoba isitha sasingafundi bafeyila. Ngoba sasingafundi baphasa. Isitha sabafeyilisa ngoba khona ufunda kuthiwa isiqenqe seclass nenze ngathi andiyazi lento engishoyo kuthiwa isiqenqe seclass lesi kuthiwa akekho umuntu ohlakaniphe njengalo kodwa mase nicheck ama result mase phuma ama result ufeyile kanjani singamboni kwabafeyilileyo kanti athekwe ngesikhathi esebhala
kusho ukuthi awuphasi ngenxa ukuthi unamandla okuphasa, awuphumeleli ngoba une-ability yokuphumelela, awenzi izinto ngoba nakho unamandla okwenza, but yonke into yiyo uNkulunkulu yena bekhona behind every success that you got. Amen mncane la ekhaya. Amen mncane. The people wept as they offered a sacrifice to the Lord. And it's not a sacrifice if you don't take that offering and come with it unto God, but kugcwele inyembezi kuwena. Judges chapter number 2 verse number 4 and 5. Incwadi yabahluleli chapter 2 verse number 4 and 5. It's a sacrifice ngokuthi mawiletha kube khona inyembezi eziba khona kuwe. Azalwane lento engifundisa la is your success, is your prosperity. Kukhona la khona ongabi naye amandla okukhuluma kodwa ukhulunyelwe ama-altar wawakhela uJehova. When we say he's Jehovah Jireh, okay, I'll come there. Funda njalo. Verse number 4. Yes. Kwathi ingelosi kaJehova isikhulumile lawa mazwi kubo bonke abantwana bakwa-Israyeli, abantu badazuluka Bakhala, yes. baqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iBokhim. Yeah. Bahlabela uJehova khona. Bahlabela uJehova khona, verse 5. Yiwo loyo. Verse 6. uJoshua esemukisile abantwana bakwa-Israyeli bahamba yilo nalowo waya efeni lakhe ukuba balidle izwe. Abantu bamkhonza uJehova izinsuku zonke zikaJoshua nezinsuku zonke zamalunga asalayo emva kukaJoshua. Bakhala inyembezi. Bekhalisa ukusebenza kaJehova nokuthi uNkulunkulu ube nabo endleleni. Bawele ilokhuzana, bawele iJordan. Chapter number 20, verse number 28, 26 and 27 and 28. Same book. Chapter 20, verse 26. Verse number 26. To 28. Base bekhuphuka bonke abantwana bakwa-Israyeli. Abantu bonke bafika eBhethel. Bakhala. Jolo sethu uthi bakhala. Bahlala khona phambi kukaJehova. Yebo. Bazila ukudla ngalolo suku kwaze kwahlwa. Yeah. Banikela ngeminikelo yokushiswa nangeminikelo yokuthula phambi kukaJehova. Abantwana bakwa-Israyeli babuza kuJehova ngokuba umphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu wawulapho ngalezo zinsuku. uFinehasi indodana kaEliyazare ka-Aroni wema phambi kwawo ngalezo zinsuku bathi, siyakuphinda siphume ukuba silwe nabantwana bakwaBenjamini umfowethu nokuba siyeke na. uJehova wathi, kuphukani ngokuba kusasa ngiyakubanikela esandleni sakho. After phinda kuphukani ngokuba kusasa, verse 8:28. uJehova wathi, kuphukani ngokuba kusasa ngiyakubanikela esandleni sakho. Uqeda ukubanqobela. Kodwa futhi again baphinda futhi bakhala banikela baletha a sacrifice. Bakhela uNkulunkulu altar. Bekhala inyembezi. And lapha nama ufunda kuma verses angenhla, which is chapter 20 verse number 17. The men of Israel, excluding Benjamin, mobilized the 400 division of sword wielding fighting men. They set out and went to Bethel to inquire of God. The people of Israel said, who of us shall be first to go into the battle with the Benjaminite? God said, Judah goes first. The people of Israel got up the next morning and ukachaza umprofeti about lezizwe lezi. Niyakhumbula ngithi ukuthi uBenjamin is one of lokhuzana abafowabo kodwa abalwa ndawonye. Amen. Kodwa uIsrael kuthiwa babhekana ukuthi bazobhekana kanjani namaBenjaminite. They ukuthi bazolwa kanjani, and then what divide izimpi ukuthi how bazophuma kanjani bayolo. Kwabuza athi qalo bani yonke into, everything. But all in all, uNkulunkulu fight on their behalf. Amen. And they win the battle. Amen.
But ukuyinwina kwabo by winner according to all the people of Israel, the whole army were back at Bethel weeping, sitting there in the present. Lapha na verse number 17, 18, no 16 kuyale. And then baphinde futhi baqala benze njani? But before bayempini kuthiwa they went to a Bethel. And then benze njani eBethel bayohlala khona bayokwenza njani? Bayobuza enkosini ukuthi siphume nisiyolo. In other words, abaphumi i-altar lingavuthi. Ngoba into dangerous is to fight kanti altar vote. Amen angazi khona la ekhaya. So now bazalwane ngifuna sibuke lento sibuke on a serious note ukuthi it is dangerous for you as a Christian to walk or to walk in this chain. Uhamba kule chain le, but to uhamba without an altar elikhavile. And futhi awazi ukuthi ukhavwe yini. And our service ne altar elikhavile. Lele altar elikhavile altar elithi Bible sofunda sokhuluma futhi Friday masingela kwi conference. Ukuthi le altar sikhuluma ngayo sikhuluma ngealtar kanjani. Now le altar lisenzela umsebenzi ongekho umuntu ongawenza. Uma ungabheka nje ubuke kwi life yakho yonke ungabona ukuthi even yonke into nayo because of God. Mawungabheka futhi kwi life yakho uzobona ukuthi wena le level okuyo awukho kuyo ngoba kukuhlakanipha ngempela. But uzobona ukuthi na lokhu kuseva kwakho uNkulunkulu ikhona okwenze wafika la ukhona. And there is a great change ebakhona ngesikhathi useva loNkulunkulu esimkhonzayo. No matter umuntu engenzana empilweni noma engazama ukususa kuloNkulunkulu, mina ngivamisa ukusho ukuthi akuselula ukusuka kwethu. Thina ngazi nabanye, mina aka ngikhulumele mina ngakhulumeli wena. But akuselula mhlawumbe I may be weak somewhere, maybe ngingakhona la ngihlula khona kodwa ngiyazi ukuthi uma ngiweak amandla ngiwatholaphi. And ngiyazi ukuthi uma izimo zingishaya ngoba uSathane uyashayana phela. uSathane uyakuhlela njengoba sishilo ukuthi kuyenze ukuthi uphuma kwi-fasting uSathane eze azok-attacka a-strategize ngendlela ezahlukene afuna ukuqhumba phansi abuyise ukuthi ungaphindi ulimemeze igama likaJesu. But we are still shouting the name of Jesus. Yini esenza silishoute leli gama likaJesu ukuthi ama-altar esalivusayo liyanqaba nemnikelo yethu noma ngasesiyona ke imnikelo yethu but imnikelo yabazali bethu nemthandazo yabazali bethu kunama-prayers enziwa kwamathenje umzalayo kunemthandazo enziwe umzali wakho. Sometimes leli altar kungenza ukuthi ekhaya ngoba sike sakhuluma sathi I will bless you Abraham, I will bless you Abraham, and whosoever will be connected to you will be blessed, and whosoever who will curse you I will curse that person. Whosoever will bless you I will connect that person with the blessing that I bless you with. So in other words ngamanye amazwi isibusiso sikaNkulunkulu siyenzeka sisithathe kubazali. Uma umthakathi ekwazi ukuzala umthakathi kusho ukuthi nomuntu othandazayo uyakwazi ukuzala umuntu obusisekileyo. Ngoba nenkani yomthakathi uyithola isithakathi ungazi ukuthi ithakathi kanjani kanti izalwa umthakathi. Noma engasathanda ukuthakathi uyibone izalwa nje ukuthi lokho ngathi kuzalwa umthakathi athi kuzalwa umthakashana nje lento le. Ngithi ngayibona ngathi umthakashana ozala lento le. Lengane leni izalwa umthakashana ubona ngezenzo zobuthakathi. Bese uyabona ukuthi egcekene ekhaya kune-altar yokuthakatha seyizeyehlela nasenganeni. Akwazi ukuthi abazali bethu bengasithandazela noma kuthiwa thina besingakahlangani naye eCalvary, singakahlangani naye esiphambanweni, sagcinwa yimthandazo yabo kwaze kwaba kuyacaca nakithi ukuthi what is salvation, what is the gospel of Jesus Christ. Kwaze kuba kuyacaca ukuthi isiphambano sasenzelani. Kukhona leya mthandaze eyafakwa yile yenziwa ngabazali bethu, nathi safika sangenza imthandazo yodwa but saletha isacrifice la siphelelwa ngamandla khona kuphakama imnikelo yethu ime on our behalf. Ithi bangafa bonke but not this one. Kukhona imnikelo esivulela iminyango akade ngeke yavuleka but because of imnikelo esiyenza
eminye uyenza kukhona izinto kumele ngabe uzenza ngayo, but usacrifice, ususpend ezinye izinto bese uthi Jehova you first. Jesus be the first one in my life. Ngesikhathi wenza njalo izulu livula amehlo libhekile and izulu liyanaka whatever you are doing. Come on, somebody shout amen. Somebody shout amen. Thina sethuza ukuthi they were weeping. Bafika eBethel bathi nanku umnikelo wethu siphumeni siye khona. Siyolwa yini izulu lathi phumani. And baphinde futhi bahlala futhi bathi uNkulunkulu sibonile usinqobelile. Ngoba sometimes kumele sibonge enkosini. Awukodwa ngazo amen ukhona kufanele sibonge. Kwangathi ngayiphinda lento kungabemezelwa nomshado kufanele sibonge. Sengathi ngamtshela sethu uzathi kufanele sibonge ngoba kukhona izindawo ondluliswa uNkulunkulu ekwenzela ifavor. And kumele ubonge kuleyo favor yenziwe ngamazulu. Uthi mawubonga bese ubonga futhi uphinde uthi here is my sacrifice. Ngiphumeni ngiyolwa futhi. Bese uthi Jehova mangiyolwa futhi again ku28 lithi iBhayibheli babuze inkosi siye yini sikhuphukeni isiyolo lathi izulu likhuphukani. Uyabona ke makhona isacrifice akusiwena olwayo but uJehova Jireh, uJehova Nisi, uJehova Shama, uJehova Elohim, uJehova Adonai, uJehova Tsidkenu, uJehova Rafa, uJehova Mekadesh, uJehova Elohim, uJehova obuye izolo obuye namhlanje obuye naphakade olwa on your behalf noma wena ungenzanga lutho kodwa mawuqale ebhebheni wathi Jehova ngikhuphuke yini kodwa lapho wena njalo umnikelo wakho uyafutha njengoseduze uthi umnikelo uyafutha. And when you're offering is sacrifice yakho iphezulu kwamnikelo noma iphezulu kwe-altar kaJehova, uJehova wenza imangaliso. Somebody shout amen. Uyayidala i-confusion, udala i-confusion phakathi kwezitha zakho, ufika nosonga izandla bese sho ngathi nothula nina kodwa mina ngiyakulwela. Somebody shout amen if you can. Akusali wena but sekulwa i-altar. Kasimaka altar kaJehova Nisi. Somebody shout hallelujah. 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 Bazalwane simile because of God's altar. Nama sacrifices it. Lena ayixoxisi. Ayidingi ukuthi lokhu ubuza abantu but idinga uNkulunkulu nawe. Ngiye yini Jehova? Tshela sethu ukuthi mangeze ukuyikhipha into ezozwa ibhlungu ikupho uze ukuthi ngiphoqile. Let me just close. Let me close. Exodus 34. Noma singama kanjalo ngenyanga. Exodus 34 verse number 18, 19 and 20. Exodus 34 verse 18, 19 and 20. Umkhosi wesinkwa esingenamvubelo wogcina. Uyakudla isinkwa esingenamvubelo izinsuku eziyisikhombisa njengalokho ngakiyala. Yebo. Ngesikhathi esinqunyiweyo senyanga kaAbibi. Yeah. Ngokuba ngenyanga kaAbibi waphuma eGibhithe. Konke okuvula isizalo kungokwami. Imaho konke okuvula yini ngikhulume kancane manje makuza kulo. Konke okuvula isizalo umtshelo sethu konke okuvula isizalo. Kusho ukuthi yini le ulibo lokuqala. Yonke into eqhuma kuqala. A first seed, a first fruit. Inge uthi uJehova ekabane yakho. Funda chawe ekabane yakho. Kungokwami. Kusho bani lokho? Amen incane ekhaya. Uthi konke okuvula isizalo kungokwabani? Kungokwami. Come on, asambe. Nawo onke amaduna ezinkomo zakho. Nawo onke amaduna einkomo zakhe iduna ngithi uyazi ukuthi lineseed.
kusho ukuthi nayo yonke into ephethe imbewu. Amazibulo ezinkomo nawezimvu. Yebo. Kepha izibulo lembongolo wolhlenga ngewundlu. Kepha izibulo lembongolo kukhona izinto ezingamazibulo ezimbongolo. Imbongolo wenza njani awuyidli. And imbongolo ayihlukanisile. And imbongolo ayikho right. And imbongolo ayingeni endaweni engcwele. Uboyihlenga wenza an exchange. Uyihlenge ngewundlu. Yebo. Uma ungalihlengi ulaphule intambo. Intamo. Ma ungalihlengi libulale kusho ukuthi lingezi. Lingezi mabuyimbongolo. Kodwa kufuneka ulihlenge ngewundlu. Kusho ukuthi esikhundleni sembongolo lethe wundlu. Yebo. Amazibulo onke amadodana akho wowahlenga. Amazibulo wowahlenga sokhuluma ngelinye ilanga ukuthi namazibulo ayahlenga. Ngani na amazibulo kusho ukuthi ama firstborn even emakhaya. Ngoba ama firstborn uSathane ulwisana nawo sokhuluma ngelinye ilanga. Ama firstborn uSathane ujwayele ukulwisana nawo. Avamisile ama firstborn ukuthi kube abantu abaphuza utshwala, kube abantu abangenamsebenzi walutho, kube abantu nje abanganaki nekhaya. Ngase ngibuka kabi ngikhuluma iqiniso ngithi amen abantu abanganaki ngisho ikhaya ama firstborn kanti uSathane ulwa nalento okuthiwa firstborn. Ngizoyiphinda futhi le. Manga ama firstborn aba useful ekhaya. I few. Amen. Amaningi. Amen. Amaningi. Somebody shout amen. Amaningi. But I few. Uyazi ukuthi imizi eminingi igcina ivuswa yini ama last born. Cause uSathane wenze njani ulwisa into ethi first born. Angixolela ama first born. Kodwa kunjalo. Kuthiwa nawo ama first born awenze njani chawe? Awahlengwe. Kusho ukuthi kukhona into yokuhlengwa ngama first born ngoba kunendaba kuyi first born. Uma kuzalwa i-first born kufuneka kufa ingane. Uma kuzozalwa uMose kwafuneka kwafa abafana. Uma kuzalwa uJesu kwafa ingane abafana. Nayizwa le? So kusho ukuthi i-first born uSathane usuke itargetile. Ukuze i-first born ingabi lento kufuneka ibe yiyona. Iphume kuyiplan edalelwe yona emhlabeni. Asambe yebo. Kungabonakala umuntu phambi kwami engaphethe lutho. Sicela sethu uzathi makhelwane ngabonakala umuntu phambi kwami engaphethe lutho. Sokhuluma ngelinye ilanga ke. Eyokuthi ama first born. But namhlanje ngifuna sibambe lento ukuthi akekho umuntu ofuneka aye kwi-altar engaphethe lutho. Lento akade ngisho ukuthi ke when we speak about sesiyathandaza. When we speak about Christianity, I'm going to say this live as we are live. Besibukele emakhaya. I'm going to say it boldly. One, abekho abantu aba spiritual field njengathi thina amaKristu kwaMsindisi kwabhuti omdala kwaJesu. Si spiritual field sithandaza ngaqhephuka lelokhuzana lo thayela lo. Indlela sithandaza ngayo. Futhi sithandaza idemon lishwabane manje. Litatazele lithi ngiphume ngephi. Angazi amen khona ngiyaphinda futhi. Lishwabana manje idemon manje nomsila lufaye ngaphansi umsila. Ngendlela sithandaza ngayo. But most of us, we failed to have a balance. Yaga spiritual life, naga physical life. Umuntu usumbona a spiritual field egcwele amandla. Noma eshumayela kanjani, noma ethandaza kanjani, noma efakaza kanjani, noma ehlabelela kanjani. Kodwa bese uthi uyambuka namandla agcwele, bese ubuka ilife yakhe kwi outside appearance. Bese ubona lento ayiyo kwi outside appearance ayilingani nento yaka spiritual life yakhe. I spiritual life sakhe siyaqhaqhazelisa uma emile phambili. But u physical life wakhe ubona umuntu ongathi uphuwa. Ibhlungu lengiyazi. Why kunjalo? It is because sifidwe into ethi we must pray too much but singamaqongqela. Abekho abantu abangamaqongqela njengabantu abakaMsindisi. Njalo makufuneka kube khona inkonzo yesacrifice noma inkonzo yokunikela noma ngabe yini yokunikela noma ngabe kunikela kwabanhlwempu.
ufuna ukuletha into enedlophu nama leftovers, awufuna ukuletha into ezokuchumisa inhliziyo yakho kanti ngesikhathi inyakazisa inyama yakho inyakazisa noNkulunkulu ezweni. And as we are praying now, sesithandaza, it's high time la khona sizophila impilo engayivezi uNkulunkulu na. Uyacabanga ukuthi umuntu o spiritual field okugcwele amandla kodwa mawuthi uyambuka physical life yakhe emile wathi Yesu ebhodla umlilo, uthi uyambheka umlilo uyabhodla wona kodwa mawuthi uyambuka empahla lena yayisiphasha kangaka leyayigqokile kodwa uyabhodla umlilo same time. Kodwa mawusuthi hayi phela ake ngehle kumoya ngikumoya ake ngehle kumoya ngibuke manje ngehlo ke manje angazi amen ukho ake ngibuke ngehlo uthi uyabheka lempahla yayisingathi kuge kangaka uhambe ufika umthathela impahla ebiza noma 3000 noma 5000 eyakhe ku wardrobe ubuye nayo ufika umnikeze yona ayibhate kuwena mhlambe bewuthi uyimbathile imeshe kube nebalance. Kodwa mayisembathwa wilo ayiveli kuge same time. Nawe uthi mawuthi uyayibuka uthi impahla yami yayinje kusho ukuthi nami ngibuka kanje kanti cha yembathwa umuntu oyiqonqela. So njoba yembathwa umuntu oyiqonqela iveli shintshe iguge same time because yembathwa umuntu onganikeli. I've got amasudu engangiwathanda kabi. I think uthaqeda more than 15 years. Ngize nganikela ngawo futhi ngisawathanda. Another one, it was the 4 patina igrey ngangiyithanda kabi ngisho kuthiwa ngena ku red carpet ngama hours ngangihamba ngayo. That suit yami ngendlela enhle ngayo. But yaze yaguga ingaguganga. Iguge ngeminyaka kodwa ingagugile kwi outside appearance. Njalo mangifakile kuthiwa kodwa lesudu yakho bishop le isengahamba kwi red carpet. Kodwa isiqede 15 years. Isengahamba ku red carpet. Ngicela umtshelo sethu uzathi makhelwane igqoko umuntu onikelayo. Kodwa umuntu onganikeli yonke into yakhe yaphupha. Angabonakala umuntu phambi kaNkulunkulu empty handed. This is a principle. uNkulunkulu akamultiply into kuwe kodwa multiply into isuse kuwe wayiletha kuye ngoba into kuwe iordinary kodwa mayisuka kuye iza kuye iba extraordinary. Now I decree and I declare ukuthi njengoba siyakule nkonzo phezulu kwempilo yakho yilwa nespirit sokuba ungoqo ngoba uzokwenza ukuthi ufe uyathuneni uhlupheke. Asiyoshintsha impilo yethu sithi we don't want poverty. Ipoverty asifuni ngisho ukuthi uhlangana nomuntu ohluphekile inhliziyo yakhe ayithinteke kube khona into oyikhiphayo. I know ukuthi lapha nangasidrayive imoto sihamba khona abantu ubona ukuthi lona ngathi udla intashikane enanzikana umbuthi lo uyayidla lo kodwa awubi nendaba nalokho. Uba nento ukuthi mina ngenza iprinciple. Ngesikhathi wenza iprinciple izulu eliphezulu liyangigenelela lingene emaphakethe lakho asime ngenyawo sonke. Siphamse izandla zethu siphamisele phezulu. Oh God, uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi enamandla. Let's sing a song endala sithandaze sonke. Libongwe, come on, nje ngabantu ngalibongwe worship us. Singelosi ayalikikama
ongaguqukiyo nokuneba sakhe. Baba wethu anamandla onke siqinile. Sisho njalo namhlanje uNkulunkulu wethu ngoba ongcwele. ukuthetha kwakho Sithi sonke wena uNkulunkulu bafana osilwelayo nobaba endleleni. siyabulela Uhamba nathi each and every time, each and every day. okhathalayo ngayo Lord God Almighty, we glorify your name. We magnify your name. We exalt your name. Baba wethu anamandla wonke. Sithi phakama Nkosi yezulu. Phakama Twala laphakade. Phakama sithando somphefumulo wethu. Phakama nzulu yasimanga. Phakama wena Jesu. Owayiwundle lahlatshwa 3,000 years ago. Baba wethu anamandla. Impilo yethu uNkulunkulu wethu ongcwele. Ikwela ubonga kuwe. Ikwela indumiso. Baba wethu anamandla. Sisho njalo uNkulunkulu wethu anamandla. Sithi ukuba wena bewungenakho endleleni. Ngabe safela khona. Ngabe sasala endleleni. Ngabe saqedwa bobubi. Ngabe saqedwa izitha zethu. Kodwa ngenxa yamandla avela kuwe. We are still standing. We are still unshakable. In the mighty name of Jesus Christ. You are the God, Father, who we believe that you all brought us. Baba wethu anamadoda ahlabelelayo. I don't believe that you brought me this far to leave me. We have seen that God. Uwudwela ushiyani. Wena uyayelelani. Abantu bayasuka. Ney'hlobo ziyashiya. Nabangani bayasilahlekela. Kodwa wena Nkosi, you remain standing. Shalom anathi. Shalom anathi. Shalom uNkulunkulu wethu ongcwele. Umanathi. uNkulunkulu wethu anamandla. Sime lapha Lord by our glory. But we are standing further here. Sime nemndeni yethu. Sime namafamily zethu. Sime nabantwana bethu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza. Sithandazela imisebenzi osinikeze yona. Sithandazela Baba. Kuzo zonke indawo. La usiplese khona. Abanye bayafunda. Ababa wethu anamandla. Abanye basemabhizinisini. We are praying, Father, for amabhizinisi labo. Ngegama likaJesu wena fohla. Njengamanzi amaningi. Akufohle. uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyakholwa ukuthi wena Jehova Jireh, you shall not leave us. You shall not forsake us. You shall not depart from us. Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Each and every time. Baba wethu anamandla. Uthi wena uyahamba nathi. uNkulunkulu wethu indlela yonke. Noma ngabamehlete nama-feelings ethu. Esefengathi awukho wena. Kodwa wena Nkosi. Uthi wena usome wasiyekela. Awusole wasishiya. Kodwa unathi insuku zethu zonke. Zokuphila wethu emhlabeni. Yingakho sithandaza namhlanje kule weekend esikuyo. Siyathandaza Twala laphakade ukuthi iminyaka efanekile ayifuleke. Iminyaka evalwa uSathane ayifuleke. Iminyaka evalwa namadimoni ayifuleke. Iminyaka evalwa nabathakathi ayifuleke. Iminyaka evalwa nabantu abanomona ayifuleke. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Iminyaka evalwa nabantu abangasifisela kuhle kodwa ayifuleke. Siyathandaza ukuthi wena Jehova uNkulunkulu onjalo, uNkulunkulu ofohlayo, uNkulunkulu omnikazi wamandla onke, uJehova El Shaddai, uNkulunkulu wethu anamandla. Tonight, oh God, sithandazela leli viki alisophinde lafana namanye amaviki akabakhona emhlabeni. Baba wethu anamandla, ngoba yiviki lokunqoba kwethu, yiviki Nkosi uJesu lokunqoba ithembi, lokunqoba kuSathane, lokunqoba emadimoni, lokunqoba kubo bonke abantu ababhekene ne-success yethu, ababhekene nempumelelo yethu. Ngegama likaJesu leli viki, yiviki lokuhlengisa whatever that is not of God, whatever that the devil has planned to take us with it. But right now, we are reversing everything back to the center. In the mighty name of Jesus, we are coming against every attack. We are coming against every pledge of the devil, pledge of the enemy. We are
manje ihleli phansi kolwandle ihleli emhlangano yobumnyama iyaplana ukatheka What is your paralyzer? Siyanakaza. Whatever that is not of God, in the mighty name of Jesus, ngegama likaJesu Kristu waseNazareta, simemezela amandla avusa uLazaro kwabafileyo ukuthi leli viki into zethu ezifile izawuvuka, into zethu uSathane ayidestroyile. Sibuya seyiphindaphindile, sibuya in 100-fold, overflowing in the name of Jesus Christ, running over in the mighty name of Jesus. We pray for your grace, for your power, for your anointing to take place upon each and every one in the mighty name of Jesus. Anamaya Kashata, Ilabasaya, Imandaya Libasaya. Woo! Bayete Jesu, Ikamantala. In the mighty name of Jesus Christ. Zuruya Simaka, Zuruya Fishaga. Onke ama-shades, amaketane akade abopha abanye la ayaqashuka, ibopho ziyaqashuka, ziparalyza isihlalo sobumnyama. Thank you, Holy Spirit. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh God. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Jesus. Shout Jesus. Oh God. That's what our offering then as you come to give. Building is here. And offerings is obeyed upon Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Jesus. We are calling upon your name, oh Jesus. Calling upon your name. Calling upon your name. Osimile kanjalo akashayela iqala uNkulunkulu izandla ezinkulu. Asemshayela uJesu izandla ezinkulu. Ngaphumi noyedwa, ngaphumi noyedwa. While we were standing kanjalo on Friday from 1 o'clock up until Manape
from 1 up until 4. From 1 o'clock up until 4 o'clock.